Sanibonani guys. Ngiyafisa ukuthi ke sizibele yokuthi sidliwe siyimpofana sikade sonimela le ngaphandle eAfrika. Akangahamba neze kahle. Sifocus kule engizofundisa ngayo namhlanje i-HIV and AIDS kumama okhulelwe. Ungakwazi ukuvikela ingane yakho ukuthi ingatheleleki ngegciwane le-HIV. Uyivikela kusukela isesesiswini. Ngokuthi wena njengomzali udla amaphilisi akho FDC ngendlela efanelekile. Kanye ngosuku ngesikhathi esifanayo. Ungawalibali. Lokho kuzokusiza ukuthi ivirus egazini lakho isuppresseke. Okungukuthi igciwane licindezeleke egazini lakho. Uma licindezeleke kahle, mancane amathuba ukuthi ungadlulisela komunye umuntu nangale kwengane eswini. Mancane amathuba ukuthi ungamnikeza wena umuntu o-HIV negative lelo gciwane mangabe lisuppresseke ngendlela kahle. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Ngisho ukuthi mangabe uthatha igazi after 3 months makubuya i-viral load yakho ithi LTDL okungukuthi lower than detectable limits. Leyo nto isho ukuthi umthamo wegciwane egazini lakho mncane ngalendlela yokuthi umshini awukwazi ukubona ukuthi mangaka ama-copies e-virus asegazini lakho. So wena kusho ukuthi ngaleso sikhathi amaphilisi owadlayo ayakusiza ukucindezela igciwane. Ngeke noma mancane amathuba ngalendlela eyisimangaliso ukuthi ungalala nomunye umuntu wena one-HIV negative bese yasuleleka. Kodwa ungamsulela mangabe amaphilisi akho ungawadli ngendlela ekahle. So ke same thing applies nakumntwana wakho osesiswini. Simvikela nje ngaleyo ndlela okokuqala. Number 2, umntwana wakho uyakwazi ukuqhubeka umncelise ubisi lwebele njengalokhu uhlale sini-advise emaklinikhi ukuthi ncelisana ubisi lwebele ilona olubalulekile kakhulu enganeni. Ungakwazi ukumncelisa ngisho HIV positive ngoba uma uqeda kudeda kunomuntu esikunikeza wona okuthiwa i-nevirapine okuyiwona ozokuphuzisa umntwana, umphuzisa kanye ngosuku ngesikhathi esifanayo azawuqede. Bese umntwana aphinda ayothatha igazi le-PCR ubonakala ukuthi akasulelekanga yini nge-HIV esesesiswini. Mind you, uma eqeda ukuzalwa nje siyamthatha futhi esithendeni igazi le-PCR sibone ukuthi akaphumanga ne-HIV kumama. Uma ephume nayo kube kwenziwa ukuthi umama akawadla amaphilisi akhe ngendlela. So ke ngiyafisa ukuthi nginigqugquzelele ukuthi nasiwadleni amaphilisi ngendlela ukuze singayisuleli ingane. Okay. Sibona ngani ukuthi igciwane li-suppressed noma alakasuppresseki. Sibuka nje nge-viral load. Yes, siyayithatha i-CD4 count but into esibonisa kahle ukuthi igciwane lisuppressekile i-viral load. I-viral load ke iyona esikhombisayo. Uma ingaphezulu kwa-1000 kusho ukuthi wena uwadle ngendlela amaphilisi akho. Uma ingaphansi ka-1000 kusho ukuthi wena usawadla kahle amaphilisi akho. But alikakasuppresseki kahle ngendlela le thina esithanda ukugculiseka ngayo nawe futhi ongagculiseka ngayo. Uqinisekise ukuthi ingane ayisuleleki. So uma ingaphezulu ka-1000 i-viral load yakho njengomama kufanele uyazi ukuthi thini. Siyasikunikeza imithi ewu2, i-AZT ne-nevirapine. So uma uphuma esibhedlela wena bekunika umuthi owodwa i-nevirapine ekubeni uzazi wena ukuthi i-viral load yakho ingaphezulu ka-1000, celo nesibakunikeza. Usho ukuthi cha wangifundisa usemasondo ukuthi mangabe i-viral load yami ingaphezulu ka-1000 ngithola imithi emibili wayiphone nginika umuthi owodwa. But ungalwi kusuzenza umuntu owaziyo ne bazokuphoxa. Alright. Uma ke ingaphansi ka-1000 yesu sokunikeza i-nevirapine but still encourage ukuthi uncelise ibele. Kuyenzeka umuntu uthola ukuthi nje akawadli inhlobo sidala amaphilisi. I-viral load yakhe uthola ukuthi ishutha kuma-millions. Siyasithi ke lo muntu lo wangayincelisa inhlobo sidala ingane ibele akayinikeze iformula aphinde futhi ayinikeze umuntu lo zobe ephume nawo emtholampilo ngoba mayisingama million copies kusho ukuthi iningi ngalendlela eyisimanga
uyakwazi ukuyidlulisela enganeni through ubisi lwebele. Bese kuba nabantu abangaqala isihloko sidala eclinic kodwa abese yakhulelwa during ipregnancy athola ukuthi u-HIV positive. Siyamqalisa i-treatment ngaleso sikhathi nje sithola ukuthi u-HIV positive, asalindi ngenxa yokuthi inobungozi kuyena nobungozi futhi enganeni. Sifuna ukubona ukuthi ingane yona i-at risk kangakanani. Nayo futhi ingane bese siyinikeza-ke umuthi ozoyivikela emva kwalapho. Ngiyafisa sekunanephilisi elisha manje okuthiwa i-TLD nalo liyi-fixed dose combination, nalo lithatha kanye ngosuku. Li-effective ngale ndlela eyisimanga ngokuthi within 2 weeks igciwane lakho ngabe sesuppressekile. So uma ngabe wena une-viral load ephezulu ephuzayo ukuthi isuppresseke, ungaxoxa nje nonesi ukuthi ngizwile ngephilisi elisha okuthiwa liyakwazi ukusuppressa igciwane isikhathi esifishane, ngakhona nokushintsha ngiye kulona. Kuboniswane-ke kulandelwa ama-guidelines ofana alandelwe ushintshelo kulona lolo philisi lelo. Alright, ngiyabonga kakhulu. Uma unembuzo ungashiya ama-comments akho below, then-ke ngizoku-attenda ngikuphendule privately. But okwamanje ungasubscribe, ulike le video and share with your friends. Ngiyabonga kakhulu.